uNkulunkulu akakulonda uphile futhi uphumelele. Pastor Winnie lo ubuye wachaza amaphupho. Okubalulekile okufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi uba imember uphinde ukuthole kokuhle ukunikela kwe-channel. Inamba kuyo bese ukwazi ukuyisebenzisa kusongo 9 yakho 5 ntambama WhatsApp. Sibheke udaba olwamaphupho. Victor Mkhabela, sanibonani nonke. Chaza nephupha mawengane yakho ekuvakashele nengane kodwa ube ungasathandani naye. Ube vakashelwe i-ex. Phupho vakashelwe i-ex. You may dream of your ex visiting you, paying a visit. Yabona? Kuhle. Ngasho lokho 1 ngokujwayelekile uma ngenza uphupha i-ex ukuthalwa njengophawu luhluma ikuvakashele ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu usakuthanda futhi uzimisele ngokubuya noma kuyabuya vele. 2 ngokwesintu uma uphupha i-ex ngabe uphawu luhle uma ikuvakashele. Lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka nahlanganiswa izidalwa futhi lo muntu uzobuya ngokuhamba kwesikhathi. 3 ngokwenkolo uma uphupha i-ex uphawu luhluma ikuvakashele. Lokho kungenzeka nihlangene ngokwecebo likaNkulunkulu nalo muntu. Nizobuyelana esikhathini esizayo esiseduze. NgokaMakho 10:9 ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. NgokaMathewu 19:6 ngakho-ke abasebabili kodwa-ke banyamanye ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu umuntu makangakuhlukanisi. 4 kuyenzeka futhi uma uphupha i-ex kube uphawu olungabe olubi uma ekuvakashele olungasho kungenzeka uyamkhumbula nje lo muntu futhi wena uzokudumaza kuchithe uma ucela ukuthi-ke abuye uma kungukuthi kade-ke ngesikhathi ekuvakashele bekunemizuzu emihle yenjabulo kade ekujabulela kade ejabulile kade ubujabulele. Leli apply kubantu abaphupha izinto ezi-opposite. Siyathoba.